So you guys, Tirelo, who is Mpumelelo second baby mama, went on a live on TikTok with a cute baby SingaBakho, who is only 4 months today, and for the very first time she showed his face on the live video. So they were at a hotel room and the baby daddy Mpumelelo was in the room with them. He briefly joined them at the end, and he joined the TikTok live in the end, you guys. Tirelo interacted with her fans, and I must say one thing about Tirelo, she will respond to her fans. So up next, I'll just upload the live. Please like this video, also share it, and give your comments. And don't forget to follow so that you don't miss out whenever I upload a new video. So here's the video. What is your name? Izimina uSingaBakho. Good boy. He doesn't. Tirelo bra akahlezi kabi. SingaBakho sitata. Tatakho uphumile. Usaphumile I do feed him sometimes. Look, his lips. Is he already? How old is he? 4 months. No, 4 months. Yo. Say bye, guys. Amabelanga ke wena ama-watermelon. Outing man uzuphethe ngani abana need to say outing taste. It has too much yeast. It is healthy. I don't know. Finally we're gone. Apparently buffet finally it 3-course meal. No. Outing taste. Wait a second. It's a heart. No, that's nice.
That's right. So, it's good on the But those beef strips are nice. Why? Hambo yo panga futhi angithi perfect. Iphela nini? Ayibo, ufanele uyazi isikhathi nje. Hayi, ngizopanga yebo. Nawakazulu phela mina. Okay. Ngiyadlala idina. Mina ngithi phela nini inesikhathi angithi. Yini le? No. Bathi bacela ukubona. Oba. Angimazi ukuthi ubani lo. Bona bakithi. Uphiwe kuhle. Uthi ucela ukubona umpumelelo please. Ngani? Uthi uzofika manje la uzongibona. Kuthiwa inhlanganiso ezetsonga nini? Ngiyenza nini? Likhona nje ku-Instagram. Oh, ngani? Labukhona wejali ngiyakuthanda. Woza phela bathi bafuna ukukubona. Angazi abantu lana woza. Bathi can we see Mpumelelo indaba kanti. Uyadla uMpumelelo. Ngiyambona. Into zami. Yabo bonke kwakho. Yabona nangu sekathi khruat man. Nemali zami. Too handsome. Hayibo. Why just too handsome? Sazobadala baba. Baba. Wolo ngoma kanje. Haya ngiphinda baba. Uba ngifuna ukumbona uthi handsome. Yo, ngingenza. Umbese. I'm checking your phone yakho angozi Aw, sorry baby. Angabhayisi lapha ngwami. Umlimaza. Nginga phansi. What is that? Was it ubhale nge-Q kodwa? Bathi wena? Bathi nento zami. Ngiyacabanga nento zami. I don't know. Huh? Serious? No. Lo muntu okade ethi ufuna ukubona uthi buti hayi ndifuna ukuba nguwe mina uyiboza shem. Zashem. Ufundisa ukuba yimini. Egqibeka. Yeah. Maze nawe uba nezinto zakho. Egqibeka. Yo bahleka amabele ami bathi bele yo.
ngathi TikTok uzofibele. Wenzile udate. Cha, kodwa inyudate kanjani? Wenzile udate. Cha. Abanye bathi bacele ubhuti wakho. Angazi umuphi ubhuti. SingaBakho. Bathi uba igama lengane. Bathi uba igama lengane? Ngobani abafundana? Kanti yindaba manje uphendula abantu kanje? Befundana. Hayibo. Yeah, vele you shouldn't. Manje uzodlala? Yini? Uzodlala? Ngothi ngivale le nto-ke. Ngiyakubonga ngale ndlela akujabulisa ngayo. Mnandi mfana. Kuthiwa une-stress ubaba wengane. Ustresswa yini Mpumelelo? Angazi nangumuntu uthi wena une-stress. Angazi uthi ubaba wengane une-stress. Una-stress? Sani? Hayi uthi unaso vele. Yeah,